Sithanda ukubingelela abalandeli be-channel sesichazekela amaphupho igama lami nguHlengiwe Sibongo Wambotho-ke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngike ngicele noma ngazise abantu ukuthi uma unesifiso sokuthi nje wena uyafisa ukuthi wenze igobongo, cela mina ungifonele ngizokuxhumanisa nabantu abakwazi ukwenza igobongo ngale ndlela esuke ifunakala kuwena. Uma ungakamnikezwa umuntu, uma ungakamtholi umuntu ozokumisela, ungangifonela ngikuxhumanise nomuntu ozokulungisela igobongo olenza ngendlela ekuyiyona. Okwesibili, uma ufisa futhi ukuthi mangabe suwalenza igobongo sufisa ukuyohlambuluka, mina ngizokuchazela, uyongifonela ungitshele noma uyongenzela imessage ukuthi kuhlanjululwa kanjani, ngiyobe sengiyanazisa bakwethu. Kakhulukazi kuyona le nyanga njengoba kuyinyanga kaJanuwari, singase silithole ithuba lokugezwa, sihlanjululwe imimoya yabantu abekade benza igobongo, mhlawumbe bade sithwasile waqeda. Uhlambulule umsebenzi wakho bafowethu, umsebenzi wedlozi lakho uhlambulule lisebenze liyilona, ungazi ukuthi uyoze kube khona into oyisebenzisayo ukuze ukwazi ukukhuluma nomuntu. Cha, ukhulume nje nomuntu besebenze bewumoya ohlambulukile ngoba banesiphiwo vele phela. Ngeke siphele ukubahlambulula, awusuke uhlambulula lento engafunakala emndenini kubona. Ikhwama azingeni emndenini, ababulalene babekade beneziphiwo abangeni labo bantu, lawo macala lawa njengalawo uyawahlambulula nje. Shuthi ngake ngithi yonke kunabantu abakathi umuntu kuthiwa nginemoya noma nginemoya, uthole kodwa ukuthi ave ngaziphethe ngendlela. Uthandana nabafana baze badlule ku-5 noma baze badlule ku-3 nje, ake ngisho njalo. Kodwa uthola ukuthi uthi nginesiphiwo, lowo muntu usuke naso isiphiwo, kodwa isimo somuntu ongaphakathi kuyena noma isimo sesimilo salo muntu senza into engafunakali kumuntu ephila nje wesifazane. Ngoba umuntu mayena lowo muntu unaloyo, kufanele ube nalowo muntu, uyabona. Futhi nje akufanele idlozi nje isikhathi esiningi uma unemoya alikwazi ukuthi selingakulalisa nayo wonke abantu ngoba likuvala imizwa. Awuba umuntu othandayo nje wena kalula, yabona, awuba umuntu kanjalo, livala imizwa. Manje iyaxaka mase umuntu esephuma esengena. Yingobani? Kusuke kunalaba bantu abaphilayo babenza lento, bavuke lapha ezinganeni, umuntu naye ahambe kulowo mgudu loyo. Nayo konjalo nabanye uthola ukuthi umuntu uthi ngaphambi ukuthi fanele ngikhulume, fanele ngiqale ngikhuphule ngotshwala, fanele yonke lonto iyalungiseka bakwethu. Angiyigxeki ukuthi yimbi, iyalungiseka ngoba mangase ubheke mawuthi uzokhuluma nabantu fanele ukhuphuke ngotshwala, fanele ukhuphuke ngento ethize. Khumbula i-drug le idla wena egcineni kwakho konke. Noma bengasho ukuthi hayi akunjani njani, cha, fanele ukuhlambulule, bazokhuluma behlambulukile, bazowenza umsebenzi kakhulu kunakuqala bafowethu. Angisho ukuthi ngiyakugxeka lokho, kodwa ngiyacela nje ukuthi niyilungise, niyibheke lezi zinto. Shuthi ngaleso sikhathi mase kuhlanjululwa imimoya, kugezwa imimoya, yobe sengiyabazisa abantu noma kuyo nje le nyanga bese ngenza ividiyo ephuthumayo esho ukuthi ofisayo ukuzohlambulula imimoya engeza bakwethu azi umuntu ahlambulula imimoya, aqhubeke asebenze, akhulume nje umuntu kube lula. Mawuthi uyayidlela leyo nto oyidlayo i-drug lakho, hayi kodwa uthi usudlisa ukuthi ngoba iyabona kube ukuthi wena ozenzelayo, hayi ukuthi siwumkhokhi awusakwazi ukuthi ukhulume nomuntu ungayisebenzisanga. Fanele ukwazi ukukhuluma nomuntu ungakusebenzisanga ngoba uzobe sekuhlambuluke laba abantu abakade benjani besebenzisa lezo zinto bafowethu. Kuningi izinto abantu abayisebenzisayo umuntu mayefuna ukuthi mhlawumbe akhulume nabantu noma fanele kube kodwa yikona lokho sefanele sikulungise, sikubeke konke laphana egobongweni, kudliwe ngalelo suku, kwenziwe konke lokho ngalelo suku ababekuthanda ukulungisa umsebenzi wabo. Emva kalokho uthi masuqedile uyobe phela usuyakamba-ke usuyohlambulula. Bakwethu, uma ngachazanga kahle, abantu bengazwanga kahle, ngizocela ningibhalele, ngizoniphendula. Ngizama nje ngawo wonke amandla ukuthi cha ngiphendule. Kade ngithi ngifuna ukuthi ngingene kwi-TikTok, kodwa-ke ngizoyenza ividiyo eshoyo ukuthi abafisayo ukuthi sikhulume nabo kwi-TikTok, ngiyacela ukuthi singene mhlampe noma ngicabanga ukuthi kusasa
mhlampe ngo-7 ngizosuka nje kusasa ngo-7 ngiyenze mhlampe kuze kushaye leso sikhathi sobona siphuma nini. Namhlanje nisaleni kahle, ngiyabonga.